Kwamnomcimba babeya kuwo baqasha imoto bahamba bonke behambisana beya kulo ndawo beya kuwo. Uthe mangabe sekuzofika usuku ngakusasa wathi uma ngayizolo wathi bathi abami ngigubhe kabi wasesixoxela lokhu. Uthi ngigubhe izulu duma kwangathi ngishaya ngawa phansi embhedeni ngiphaphameze ngihlezi phansi embhedeni nelembhedeni. Uthi ushembe mayikhuluma namanazareta uthi wayiphatha kathi indoda la kuyo uJehova wacina ukuza kuwe ngephupho. Lento menzala ushembe wafika yena wayitshela ngephupho singafika isikhathi sokuthi bethatha uhamba bezolahamba. Wathi mayiqoqa ukukhuluma wasebuza kwabanye omama ngikuphe kanje lo hambe sohamba. Bathi abanye hayi kusho ukuthi lapha eniyakho kuzofekiliwe kuzoba nenkinga nomsindo basho indlela ababesho ngayo. Yesi lento menzala uma sefikile lokuhamba yahlangana indaba ezohamba ngayo bayiqasha imoto bayithole bazohamba ngayo imoto base abehlala bethe ngoshebe siphinde sibonane bayikhuluma amen. Amen. Yesi isuka imoto eseni yasuka eseni wasekuseni kakhulu ngoba kusemnyama salele nje sonke. Ingakasuki uhamba uma ujike esangano uyabuya uthi hayi bathi abami inikezeni ifoto lami enziwe ngikuphe kabi angilwazi uhambo lethu uzoba njani. Wayesethatha ifoto kunefoto lonyazi balaza amaNazaretha lapho waba khona ikhipha umhlangano egqoka umjiva oyingwe. Ngithi kwaku 2013 mangaphosisi. Wayegqoka umjiva oyingwe ephethe isihlangu. Wathatha lo foto lakho walifaka ngaphakathi la kuyena wayeseyagqoka wayesefaka into ayigqokile base beyahamba. Kuthe nje imizuzwana isikhashana esincane nje wasengena ucingo lungena kumina ufona dadewethu omncane olama mina. Uthi bhuti ngoba nawe hamba bhuti sesibe nenkinga la bese yakhona imoto sekingele endleleni. Kusinami athi bhuti sesigingene emoto ngase ngimbuza ukuthi njengoba ufone nje isimo sinjani bapha abanye wathi hayi njengamanje sesithathwe ama-ambulance abasezibhedlela abanye basemakliniki kodwa kubi kakhulu. Bese ngibuza umama ngoba nihambile bekuwena nomama nabanye emndenini yabazi wathi hayi uhambe kwenye ambulance ayekho eduze kodwa naye akanankinga. Sasa sithathi ngenhlahla yayikhona imoto eyikhona ekhaya umfowethu wayekho kwakuDisemba nje ngoba usudlulile ku-25 sesizodlanisa unyaka yayisiyenzeka le ngozi. Kuba ngoshembe unyazo ezulu uNkulunkulu akabonge shembe. Amen. Sasa sithathi imoto saphuthuma lathi beyangakhona siyobheka siphuthuma. Base ngifona into bengizalayo lwangena ucingo wathi hayi mntanami thina sila ekliniki kuthi asiyohlola nje ngoba silimele kakhulu. Sase siqala khona ekliniki engasekhaya. Ukulandela ushembe bafowethu akusona isitayela kodwa ukuthandwa uNkulunkulu akabonge. Amen. Ukuba kulandela ushembe bafowethu kuyinto eyinhlahla. Ukuba le ndawo shembe uyabizwa ulandela umngane wakho kodwa ubizwa uNkulunkulu nemndeni yakini akabonge shembe. Amen. Sase sikala khona mangifika ngafona yasingihlangabeza sawe intombi esilalayo yasihlangabeza. Lapho khona yafika khona yasilandisa athi hayi hambani nje nifike lapha imoto ekhona abanye bakhona kodwa thina abanye sila abanye basesibhedlela bahlabisa. Uma sifika khona siyabheka uma sikala imoto kunamajika yayo ngithi kunentaba ngakithi umgwaqo ujikeleza amajika uze uyofika phezulu. Uma sithi siyabheka la imoto ekhona siyayibona incane ilale eduze ehlangothini lomgwaqo yalala ngapha kodwa ifinge incane kangaka itekisi. Uma sibuza bathi laba baphakathi uthi umama bathi ababiyenzekile ithe imoto yethu mayifika isonto ngoba lisizofika phezulu entabeni kwaqhamuka ngaphambili yaqonda ngakuthina yangafuna usikhudukela.
uma ngafuna ukugudluka leza ngaphambili kwaphela ukuthi kumele okhuphuka nomthwalo wabantu abasindayo mayisethi imoto uyayiphendula uyaqhubeka yangabe savuma esibele emuva kwazama ngendlela yonkazi ngayo yangavuma imoto uthi umama ongizalayo nengane yakwethu ithi zakhala sabiza onke amagama sabiza onke uthi kodwa sagcina sonke umsibizo ushembe unyazi wethu babonke uthi into yenze masifika siyabuka amasondo emoto ifuna ukuwa yasikazi kuye weni ngale kodwa yayisibuya yashawutha ngotomgwaqo yafinca nancane esilala khona lapho yangawela ngale komgwaqo uma sifika ngesibabuka sibuka imoto sibuka abantu kuthiwa basindile siyazibuza ukuthi abantu bathi imoto ihlalo zihlangene yonke into ihlangene kodwa akukho umuntu obuka ingalo akukho umuntu obuka imlenze bangene evendlela babonwe nje ukwenyela abanye babo futhi ayikhona lisobaphuma bakugegama lasheba babonke uma sikhuluma ngoshebe babowethu sibabaza uNkulunkulu onjalo uNkulunkulu ombiza noma ungakhonzi Nazareth kodwa kusiza bafethe ngathi abantu bengakulalela lokhu kukhuluma ukukhulunywa ngoba kuzosiza bona lento ekhulunywa amaNazaretha ezethitha izinto esizenzayo usuke ungathukwa okokuqala akekho umuntu waziwayo ukuthi uhamba phi la kodwa makuthinta indaba yami kuthinta indaba yakho musukunyanya mfowethu ngoba akekho umuntu okwaziyo kodwa kunalokho bonke intahla ukuthi uNkulunkulu ukukhumbulile kwakhuluma indaba yakho kwathinta indaba yakho ukuze nawe hlezi usuke la uhlezi khona engathi hlezi wasikhumbula bafowethu asiphe neindlebe zokuyilalela le ndaba ngoba kahle kahle iyona ndaba le ezosisiza ukuthi phela thina asifoni lo ayikho bafowethu manje indaba ezokutshela abantu empeni yabantu ngaphandle kwendaba kahle sesifika khona ngamathikithi ethu engathi uNkulunkulu asikhumbula noma sesibuya phela kuyena isiphila bona yena igama amen